Ezamba phambili indaba namuhla kwethulwe OLWAMANZI EBAQULUSINI. ISAFTU ikhala ngezabangasebenzi kuleli kanti IFP ifuna luhlehliswe ukhetho. Indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano wakacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Ungqongqoshe omnyango wezokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi KwaZulu-Natal uJomo Sibiya uthi bazoqinisekisa ukuthi bayiqede inhlupheko endaweni ezisemakhaya. Usoto busho kanjena ngesikhathi beyovuna ngokusemthethweni uhlelo lokusatshaliswa kwamanzi adonswa ngaphansi komhlaba kuWard 14 ngaphansi komasipala waseBaqulusini. Lowo ongushampeni ngaphansi komasipala besifunda iZululand ophinda bongqongqoshe womnyango ozokuhlaliswa kwabantu kanye nemisebenzi yomphakathi uJomo Sibiya uthi njengohulumeni bazibophezele ekutheni bahambisa intuthuko endaweni ezisemakhaya baphinde balwe nobuphofu. USibiya usho kanje kulandela ukwethula ngokusemthethweni kohlelo lwamanzi adonswa phansi kumasipala waseBaqulusini ngaphansi kaWard 14 baphinde bafaka nezikhonkwane zokuvikela umbani wezulu kule ndawo bebambisene nomnyango ozokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu. Sinesibophezelo sokuthi abantu bakithi abahlala endaweni zasemakhaya abantu bakithi okuyibona abahlupheke kakhulu ibona abantu okufanele sibanikeze ithuba eliningi ukuthi babone ukusebenza kahulumeni. Bona abantu okufanele siye kubona sizifikele kubona singezwa ngendaba. Angihlale ukuthi ngokuthi ngiyafika ngala khona ngivuke khona usuku losuku. Kusho ukuthi uma ngifike ukuthi inhlupheko ngiyayibona ngale ngiyibone uvuke ngiyibona yini engangenza ngafuni ukuyiqeda. Angithi ayikho into engasenza singafuni ukuyiqeda. Yikho namhlanje sila eWard 14 ngoba sifuna uzoqeda inhlupheko yabantu bakithi bala eWard 14. Kusenjalo ungqongqoshe womnyango ozokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uSipho Hlomuka uthi njengohulumeni bayaqinisekisa ukuthi balethe intuthuko emphakathini ngokungachemi. Lamanzi wasiwaletha azange sikuze ukuthi kulomuzi lo wavotela izalo wavotela iANC wavotela iIFP wavotela iDA uhulumeni waZulu-Natal. Sifuna wonke umuntu owavota bithi wavotela uhulumeni ophethe njengamanje oANC mawavotelanga kodwa intuthuko yawo wonke umuntu. Kanti oyilungu lomphakathi uThembani Mthembu uthi noma kungakaneli kodwa bayalibonga uhlelo lokulethelwa amanzi kule ndawo. Ngibonile nami ukuthi Ward 14 awumncinyana ngendlela esiba nezinkinga zakhona zamanzi. Sibonga kakhulu le ndawo la kune borehole khona eKhuthuza bese benesikhathi eside benenkinga yamanzi nakuba kungakeneli kodwa siyabonga ukukhombisa ukuthi nathi umasikhala bayezwakala abantu. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV eThekwini. Unobhala jikelele wenyunyana iSAFTU uZwelinzima Vavu uthi izibalo ke zakamuva zokwentuleka kwamathuba omsebenzi kuleli izokwandisa isibalo sabantu abasha abacula kwidakamizwa. UVavu kusho lokho ngesikhathi nengxoxo ekhethekele nethimba lezindaba ngohlelo lwezokuxhumana lwesimanje manje emva kwezibalo zakamuva zabe Statistics South Africa ngokukhuphuka kwezibalo zokwentuleka kwamathuba omsebenzi kulelizwe. Emva kombiko wabe Stats SA ngokukhuphuka kokushodwa kwamathuba emsebenzi kuleli kwisigaba sokuqala sonyaka nakhuphuke asuka ku-32.5% kwikota yokuqala yonyaka odlule afika ku-32.6% kwikota yokuqala yalonyaka. Umfelandawonye wezinyunyana zabasebenzi iSAFTU uthi ziyakhathaza lezi zibalo wathi izokwenza nabantu abasha baqhubeke nokucwila esidakamizweni ngenxa yokungasebenzi. Ekhuluma nethimba labezindaba unobhala waye engxoxweni ekhethekile uZwelinzima Vavu. I think unemployment is also an indication that our education system is in turmoil, sidelining more and more of our children. And women are the face of that unemployment at 47%, plus now the youth is the face of that unemployment, in particular those below the age of 24. UVavu uthi uhulumeni kuzomela abhale kabusha imigomo ezokuthuthukiswa komnotho wezwe ozokwazi ukuhlangabezana nezidingompilo zabantu uphinde ubuyise nomhlaba ezandleni zabantu. Calling on the government to put together a completely new economic policy that will overhaul the economic policy we inherited from apartheid and colonial era
that an economy that is going to be based purely on meeting the basic needs of our people for jobs at a decent level, for education, for healthcare, for caring of our environment, for ensuring that our mines return to the people, ensuring that our land is put back in the hands of the people, and ensuring that we restructure our education and healthcare. Kusenjalo uvavu besephinde egcizelela ukuthi uhulumeni kuzomela aqinisekise ukuthi ulisana nezinga lenkohlakalo bese eba nomgogodla ozokwenza abantu bakhululeke ngokwanele. So government must grow a backbone and be firm about the total emancipation of our people, because for now we don't have a real freedom. We have a freedom from discrimination on the basis of our race to a freedom for discrimination on the basis of our economic situation. Ngoteba Khosibisi wezindaba ze1KZNTV eThekwini. Umengameli weqembu leNkatha Freedom Party IFP uVelenkosini Hlabisa uthi nakuba leli qembu lokulinxusa uhulumeni kanye nohlaka iNational Coronavirus Command Council ukuba ke babeke phambili impilo yabantu bakuleli ngoba bahlehlisa ukhetho kulindele uthube ngomfumfu kulonyaka, kodwa ke leli qembu likulungela ukugadulisana litholane phezulu namanye amaqembu okhethweni futhi lizokwenza kahle kakhulu nakuba kukhona inkinga. Uhlabisa usho kanjena ngesikhathi enesithangami nabezindaba emahhovisi leli qembu eThekwini ngenhloso yokubheka amalungiselelo ka-alo leli qembu kubhekwe okhethweni. Njengoba bekunovalo lokuhlasela kwesigaba sesithathu kubhubhane ukhuvethe nesesithelekile kuleli, njengoba ifundazwe efana neKwaZulu-Natal kanye neGauteng sezinabo abantu abahlaselwe yilesigaba, umengameli weqembu le-IFP uVelenkosini Hlabisa uthi kakumele kubalekelwe ukuthi abantu kabayilandele imiyalelo yokuvikela leli gciwane njengoba yilokhu ikhule njalo ibalo zabathelelekayo, ngakho ke basamile ekutheni kuhlehliswe ukhetho lohulumeni basekhaya okulindeleke libanjwe mhla zingama-27 Mfumfu okungenani libanjwe ngonyaka ozayo njengoba iningi labantu liyobe selutholile umjovo wokuvikela leli gciwane. Sibona ukuthi uhulumeni ufuna lolu khetho alihlehlise ngoba abantu abaningi abakagomi ngomhla ka-17 no-18 kuJulayi usuku okufune ukuthi zonke izikhungo zivulwe. Kuyacaca ukuthi maphakathi noJulayi kuzobe kuyima phakathi lomkhuhlane ihlandla lesithathu. Ngeke abantu abaningi bakwazi ukuya ezikhungweni. Uma beyokuya ezikhungweni bayobe bebeka impilo yabo engcupheni ukuthi batheleleleke bethelwa ngaba nalomkhuhlane noma abanalomkhuhlane bathelele abanye. Nakuba leli qembu lisho kanje uHlabisa uthi kabafuna ukuthi ukhetho lihlehlela ube ngonyaka u2024 njengoba lokho kube kusho ukuqhubeka kwenhlupheko ebhekene nabantu bakuleli ezandleni zeqembu elibusayo. Kaliselanga ngaphandle udaba lwenkohlakalo olubhekene naloyo ngqongqoshe womnyango wezempilo kuleli uDr Zweli Mkhize olisematheni kulezi insuku. uHlabisa uthi ke kulishwa ukuthi uMkhize abhekane nezinsolo ezifuze lezi ngemuva kokusebenza ngokuyikhandla embhidlangeni wokulwa negciwane le-corona. Ubufakazi osekungaphambili ezweni elikubonayo kwenele ukuba umengameli wezwe athathe isinyathelo ukukhombisa ukuthi ngempela uyalwisana nenkohlakalo. Elinye lamaqiniso, Dr. uZweli Mkhize uyena owubuso bukahulumeni kulesi sikhathi se-COVID-19. Bekufuneka ukuba umuntu owubuso bukahulumeni ngalesi sikhathi kube umuntu ongathinteki nangechashaza ezenzweni zenkohlakalo. Ngakho ke ukube nje bekuyisimo esikahle nasezweni lentando yeningi wayena uDr uZweli Mkhize ubengasithathela isinqumo esihle sokuba ehle esikhundleni. Sekujwayelekile ukuba kusabalala amavidiyo kanye nezindaba zokungaboni ngasolinye kumalungu enkatha. uHlabisa ke uthumela umyalezo oshubile mayelana nobumbano kumalungu kanye nabaholi baleli qembu. Uthi ke noma ngabe ubani ozama ukufaka umoya wokwehlukana kuleli qembu uzothathelwa inyathelo ezinqala. Uyedwa umengameli umnumzana uVelenkosini Hlabisa umengameli wawo wonke amalunga eqembu lenkatha yenkululeko, akasiye umengameli wabathile kuqala abanye besebeza kamuva. Mina nomntwana okwaphinda ngene
sesicacise kaningi ukuthi umntwana kwaphinda ngene sisebenza ngokubambisana ukuyisa phambili iqembu lethu nokuletha iqembu elingaba isixazululo esingcono eyinkingeni zeningizimu neAfrika. Endabeni ze-1KZNTV uBekuntombi Khonamvubu eThekwini. Ingxenye isebenzi zesitolo sokudla iPower Spa empangeni enyakatho KwaZulu-Natal zingenele isiteleka sokuduba umsebenzi enhloso sokudlulisa okungenami kwazo ngabaphathi abashaka indivi ikhalo zazo okuhlanganisa ukunyusela amaholo, ukuqashwa ngokugcwele emsebenzini kanye nokucoshwa kwezinye izisebenzi ngendlela engafanele. Ekhuluma ke neziko lezindaba le-1KZNTV okhulumela labasebenzi kabatelekile ubongo kuhle Mthimkhulu uthi ke sesiside isikhathi bezama ukuxoxisana nabaphathi kodwa kunalokho babasabisa ngokubakhomba indlela uthi uma ke isimo singalungiswa ngokusheshsha kuzobaphoqa ukuthi basivale lesi sitolo esikhulukazi. Leli ke iqeqebane eliyingxenye abasebenzi basePower Spa empangeni enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal abaqeqe ngaphandle baduba umsebenzi ngendlela kokuzwakalisa ungenami kwabo njengoba bethi ke abaphathi besitolo babaphethe ngesandla sensimbi ukuxoshwa kwabanye abasebenzi kodwa izathu kanye nobufakazi bungekho kanye ke nokungaqasha kwabo ngokugcwele selokhu ke basebenza iminyaka bengaqashiwe ngokugcwele kanye nokunyusa kwesikhathi somsebenzi kodwa imali yona inganyukile. Bafike bashintshana izikhathi sokusebenza bengene 6:06 kuya ku6 lo +6 abavula ngawe eminyango hayi ukuthi umsebenzi usuke ekufanele afike ku6 fanele afike u6 engakashayi ukuthi fanele ayilungiselele ntambama fanele bevala u6 hayi ukuthi umsebenzi u6 uzobe ephuma ehamba ngo6 uzobe vala umnyango kodwa uzobe eqhubeka asebenza uyashaya u7 umsebenzi engaphakathi kodwa lapho futhi umsebenzi ayekho into ayiholayo. uZandile Ngubane ungomunye ke wakhetha ukushiya phansi umsebenzi ngenxa ke yokuxhashazwa umqashi ukuchaza ngezizathu ezamenza wahosha izinyawo. Mina ke ngayiyekela umsebenzi sipanga isizathu sokuhlukumezeka kwakuyi lockdown umphathi wethu engawalandeli onke ama rules lockdown esitolo kugcwala uma sicomplaina engasizwa ngelinye ilanga sazama sasukuma savala umnyango sacela ukuthi kuncishiswe ama-customer ngoba ngaleso sikhathi kwakuthiwa ama-customer awabe 100 kodwa engakwenzi lokho thina sasina more than 300 wama-customer ngaphakathi sazama ukuconsulta emaphoyiseni afika amaphoyisa anyuka yaphezulu eboardroom ayohlala akhuluma nomphathi emva kwalokho sawabona esephuma ehamba ephethe inkukhu sangazi ukuthi kwenzakaleni sasala sisebenza sibishile sihlukumezeka. Laba asebenzi ke sebesabusenga ukuthi uma umqashi eqhubeka eshaya indivi ikhalazo zabo zeminyaka kuzobaphoqa ukuthi bavalense iminyango yalesi sitolo. Kuzophoqa ukuthi sigcine ke manje sesiyovala lo yamnyango ngoba lo mnyango uma sesiwuvala lapho uzobe sebona khona ukuthi siyakhuluma ngoba masakhuluma simbiza akezwe. Nakuba ke imizamo yokuthola abaphathi kulesi sitolo ingabanga impumelelo kuyavela ukuthi emhlanganweni obuyizolo obuhlanganisa abaphathi besitolo abamele abasebenzi kanjalo namakhosi kuvunyelwene ke ngokuthi bonke abasebenzi abaxoshwa ngokungafanele babuyiselwe emsebenzini futhi ke nendlela yokuphathwa kwabasebenzi ishintshwe bephathe kahle. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV mina ngingosamkeliswe Ngqulunga ngibike ngisempangeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu R13.55 kuyidola laseMelika bengu R19.18 kupondo waseBrithani bengu R16.51 kueuro yase-Europe intengo yegolide yoni $1,895.91 ounce uthi intengo yelo ngahluziwe bengu $71.49 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Abanye babadlali bebebizelwe eqenjini lesizwe bafana ukuyodlala kumdlalo omngane neqembu lase-Uganda ngolwesine kuleli sonto sebehoxisiwe kuleli qembu. Labadlali ngoPhesi Tawute boHomkwena Siphombuli bangabanye balabo badlali abaye bahoxiswa kweqembu lesizwe ngenxa ukuthi ukuthola ukuthi sebethelelekile noma bahaqekile ngeCovid-19. Kanti kumbuli yena uhoxiswa naye nje ngenxa yokuthi kuke wathintana nalabo badlali. Lezi indaba ke zivezwe istatement esesakhishwa iqembu lesizwe. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa.
Empangeni isomboza njengamafu lingasibe nemkhemezwana yemvula ezobehambisana nokuduma kwezulu ngokuhamba kosuku. Amazinga okushisa 11 kuya ku22 degrees eThekwini, 11 kuya ku22 degrees eMgungundlovu ngazibomvu, 6 kuya ku22 degrees oLunde eMashona, kwanongomehla Nkosi nakwagqikazi 8 kuya ku22 degrees, eChophe loMantente u3 kuya ku19 degrees, siphethe ngefilide eNyukasele eMadadeni, eKholenswa eNtshenteka naseMondlo 4 kuya ku18 degrees. Ninabo umlilo othatha ushubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kwayokosha nesemabedlana okamzimba umntwana uthi khuma.